Ya, ubona-ke sithe sibhizi-ke la nobhalasi la sibhizi siyagranda la amabhokisi siya-prepare ukuthi siwapende. Hawu sibona ngoRazo, bengimbuza ukuthi ukuza kahle lapha hhayi uyasho ukuthi hhayi kuyashelelela impela ngisho nawe ungezwa. Hhayi ngiyezwa nami ukuthi hhayi kuyashelelela. Hawu sekuqhamuka ulakhi lapha nangibiza ubhalazi uRazo. Hawu ngiyamsala Razo uhambani? Useyasibuza-ke la uRazo ukuthi how far nokugrayinda amabhokisi. Njengoba ubona nje siphethe amagrayenda simthunqa seyigundane empusheni. Hhayi-ke kube-ke ngithi ubhalasi akachaze-ke ngimnika ithuba ukuthi akachaze naye since uRazo ekhombisa. Hhayi uyasho-ke ubhalasi ukuthi hhayi kahle kahle ilela ibhokisi nalela asemuva kumele ukuthi siwagrayinde ebe-right bese sifaka umbala omhlophe. Uyaqhubeka ukuthi hhayi asiqhubeke-ke hhayi ziyakhala bafowethu sebenza .